Thokozani, sanibonani, dumelang, avuxeni and hello. Bakwethu, namhlanje nginesithwalo engifuna ukukhuluma ngaso. Isithwalo engifuna ukukhuluma ngaso isithwalo sesikhova. Isithwalo sesikhova. Isikhova, I'm mainly talking about an owl. Isikhova lesi, bakwethu, uzoba naso. Uzothenga isikhova e-pet shop, any pet shop loyaziyo emhlabeni. Umuntu othenga isikhova, uthenga isikhova esi-brown in color noma uthenge isikhova esi-black in color. What do you mainly do ngalesikhova lesi? Uzosebenzwa ngaso. Angithi umelaphi ndabuko. Umelaphi ndabuko ufika akufake isithwalo sesikhova. Mekufaka isithwalo sesikhova, what you do? Uzogcaba lesikhova lesi ngegazi lakho. Ajike futhi agcabe wena ngegazi lesi sikhova lesi. But mind you, uma uthwele ngesikhova, you must know that uma kuqala kuba ebusuku, lesithwalo saqala sasebenza ke manje kuwena. Siyaqala manje siyasebenza manje kuwena. Awuzuba nabuthongo kangako, uzolala but awuzuba nabuthongo kangako. Then mkhulu, lesi sikhova lesi ngisibeka kuphi? Uma isithwalo sesikhova usebenzisa, lesikhova usibeka in just one room. I-one room engangeni muntu because of lesithwalo lesi siyokhula, ngoba uma senza isithwalo sesikhova, isithwalo sokuqala engasifundiswa umuntu omlungu ekhaya, unlike lesi engasifundisa eChina umkhulu kade kuthiwa uThundu. So kuyimanje ngifundise isithwalo sikhova umuntu omlungu. Uzosikhandwa ngamafutha umhlakuva. Umhlakuva laphaya uyafakwa, bese kufakwe namafutha wesihlahla somsuzwane esesilisa eselokhu ingazulu esenduna phela kimzulu, then mrahamu lesikhova lesi automatically siyakhula, sikhula mkhulu. Lesikhova sikhula njani? What you do, uzohlala wena unikeza lesi sikhova lesi amagundwane. So yithwalo engifuna ukuthi abantu babe aware naso, bazazi lamagundwane lawa. You have to feed lesikhova lesi at least amagundwane mhlambe 30 per week, white, lamagundwane a-white ngekhala. Uma ufeeda lesikhova lesi amagundwane, ufeeda lesikhova lesi amagundwane, that's why life yakho ilokhu iyasebenza, ilokhu iya phambili, ilokhu iya phambili, ilokhu iya phambili, ilokhu iya phambili, ilokhu iya phambili. So uzothenga i-owl, maybe ilingana mhlambe, let me say, i-2 liters iba ngakho. Then after 3 months an owl will be like mhlambe 4 liters. After 3 months, kanjalo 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 kanjalo. Kusho ukuthi within a year uzabe unesikhova esingange-20 liter uma sisilinganisa nebhakede. So siyoloku siya kanjalo, siya kanjalo, siya kanjalo, siya kanjalo, kodwa siloku sikwenzela umsebenzi. Then mkhulu, ngitshele, what happens uma lesi sithwalo lesi mina ngiyenze ukuthi ngingazidlisi lamagundwane lawo? Okay, fine. Lesi sithwalo lesi awusidlisa amagundwane, sigcatshwe kuwena. Uma sigcatshwe kuwena lesi sithwalo lesi, you must automatically know, tla e bua ka ke koloi kapa ke computer, you must automatically know gore sekhoba se se tlile go ja one of abantu abanegazi lakho, not wena. No, angithi wena uyiso futhi sona sikuwe, sizodla umuntu oyi-one. Mkhulu, what happens uma ngilele eBaragwanath Hospital, ngilele Chris Hani? Mkhulu, kwenzakala ini? No, akunala singena khona isikhova. Ukutshela useBaragwana noma kwenze njani, akunala singena khona. What into esizoyenza, sizofika sidle omunye wey'ngane zakho. By the time wena ubuye eBaragwana, ukudla lokuseBaragwana, ngisho namabhizinisi akho ayahamba, kumele ukuthi kube nomuntu esisimdlile. So lesi, bakwethu, I must tell you, isithwalo esibulalayo, isithwalo esibulalayo, yithwalo, bakwethu, ezenziwa abantu abamhlophe. Uma kuyikuthi uzobeka omunye umuntu ukuthi akakwenzele sona, mhlawumbe ungakhuluma naso umelaphi ndabuko ukwenzela sona ukuthi kube nomuntu ohlala sinikeza amagundwane, noma engangeni esifaka mhlawumbe phansi, faka mhlawumbe amagundwane phansi, azongena amagundwane. But the ones that guy of yours ufaka amagundwane laphaya, aya laphaya elale nomuntu wesifazane noma edakiwe on that day, I don't know, hell will happen. Yithwalo eyibulalayo okumele ukuthi thina siyabantu sinake. Mkhulu, kuney'thwalo ezinye ongakhulumi ngazo vele, there is. Then I wanna tell you ngenyoka yentaba. Okay, fine, angazi ngiyabekele emehlweni, angazi ngiphandla yikhova na. Into enzakalayo ukuthi kunenyoka yentaba. Inyoka yentaba idla igazi. Inyoka yentaba efika uthwaliswe ngayo, lezo-ke yiy'thwalo zabantu abakhuluma iy'nkulumo okuthiwa inkulumo yesigrigamba, while there's no language ekuthiwa isigrigamba. What happens ukuthi zikhuluma iy'thwalo zabantu bangaphandle. Lesithwalo lesi, there is one woman okade naso nendoda yakhe in certain. That woman, what happens ukuthi into ezakalayo each and every day, mayithi 10 p.m. ebusuku, they need to leave the house, yena nendoda yakhe. Kuloyo muzi loyo kuhlala amadrama angaka. Lawo madrama angaka, it is about amadrama, imphongolo. Nazi ngesiZulu imphongolo, muse America noma eSwitzerland, imphongolo, because bangazi mabamphongolo in isiZulu. That's why ithi amadrama, amadrama fana imcukuthi. In South Africa, there's traditional beer of which we do, ibizwa ngemphongolo, i-drum. So those drums, what happens is this: each and every day, 10 p.m. at night, these two couple must leave the house. After leaving the house, they'll go and embark in a journey yokuya entabeni each and every day. And whenever they go, they have to go kuyindoda, kwabantwana bakhe abayi-two, nemaid yakhe. Yebakwethu, kunzima emhlabeni. Nemaid yakhe. Then they don't, laphaya akulalwa emini, you don't have to sleep. So what happens ukuthi le maid le, on that day, yagcina iy'ngane zihlele edining room, kanti iy'ngane zilele. Uma iy'ngane zilele, abazali bangena bathi, "How can you leave these kids balale esofeni? How can you do that?" Wathi, "I was not aware, bengibhizi ngala ngezinto ezinye, balele ngemistake." But of which namhlanje you have ukuthi ningahambi. Isithwalo esenza umuntu ukuthi angalali leso. 10 p.m. baya entabeni. Bafika entabeni, bayangena. Uma bangena, le maid le yabantu kumele ukuthi isale emotweni ney'ngane. Makuya entabeni, babuya phuma igazi ngomlomo, bagcwele ugazi la emzimbeni, ukubonisa ukuthi babuye lapha baphuza ugazi, baphuza igazi. Kanti what happens lapha ekhaya, le nyoka lezi zilahlela iy'mali emadramini, zilahlela iy'mali emadramini. Whenever this maid ney'ngane babuya, kwakumele ukuthi baxoxa imali egcwele nga igceke lonke endlini. Inyoka yani? Inyoka yemali, kodwa inyoka yegazi bakwethu. What happens ukuthi on the day bahamba bodwa, babahamba bodwa, loya mfazi loya waba the trauma of her life la angazange ayibona. Kwakugcwele inyoka indlu yonke, zifaka imali emadramini. Lezi nyoka lezi zifaka imali emadramini, kungathi azibaboni, zenza umsebenzi, zidlula lapha phambi kwabo, zidlula lapha phambi kwabo. And the people of which I'm talking about, they are one of abantu abazi-top richest people in Africa via amabhizinisi akhona top, via ama-acting productions, via izinto ey'ningi. Hey, impilo inzima, yiy'thwalo ezinzima of which akumelanga uyithathe. Uyabona abantu emini they live their normal life, emini bathanda abantu, emini bayenza ini, kodwa ebusuku, each and every day, 10 p.m. they must leave, going where? Entabeni, bayophuza igazi. Baphuza igazi lobani? Bafuna abantu babulawe all the time, of which each and every day they drink blood. That's why I'm always saying spiritual life bakwethu, especially leyo yobubi bakaSathane, inzima more than even the spiritual life longayicabanga, because if you can imagine ukuthi there are people of which are HIV positive, not just HIV positive, HIV and AIDS positive. There are other sicknesses of which they live through iblood yethu ngaphakathi, more than HIV, as strong more than that. But then, brother, they know how to consume igazi lomuntu, baliphuze bangaguli. Then kusasa they still become one of the top richest people abakhona ezweni lase-Afrika bakusho. Lokho ongayinyanga yompethu mkhuloti, ngikhuluma ngey'thwalo ezidla igazi, of which ngithi kunina ningazilandeleli, phumani kuzona.